Wendu mngani wami. Yeah. Awungitshele kahle. Kwenziwa yini ngempela ukuthi ngoba iy'ntombi zikuthanda kangaka ezinye ziye zikuvakashele endlini, ezinye ziye zikutshele ngqo ukuthi ziyakuthanda. Wena uyilahle kanjalo nje. Yazi. Kulezi insuku into engixosha nje ukuthi ngihlale nawe yiyo le. Ubhizi lokhu uyangigxinxa uyangigxinxa. Ungihlohla ngalabo nondenda bakule ndawo. Hayi, mina ngifuna intombi because ngiyabona ngi-right ngisingile ngoba ngizoba ne-stress manganaki indaba yentombi. Yazi uyangithusa wena nokungisolisa nje ukuthi ugay. Awukho yini gay vele? Wesidu, ungihlolelani ngempela? Umbuzo muni lo ngibuza wona? Hayi bo Wendu, ufuna ngithini ngempela? Angithi wena sokwa igay, manje mina ufuna ngithini? Akekho nje umfana ongavela adedele intombazane isiyifikele endlini. Wena nje intombazane uma ungayifuni, kumele uyithathe uyikhweze embhedeni, uqede ngayo, ushaye wedlule. Wesidu, kanti wena awuboni yini ukuthi mina kahle kahle angifani nabanye abafana, ngihlukile. Angilona lolu hlobo lwabafana olufike lidlale ngamantombazane mase lubashiya kanjalo. Hhayi ayikho-ke leyo nto Ndu, bonke abafana bayafana. Kodwa-ke phela uqinisile, vele wena awufani nabanye abafana. Only because usoft like a gay person, kodwa nje vele uyiyo. Ngoba usuqalile uyangithuka mnganami, ngizosuke ngikushiye wedwa nje la, uvele ubone ukuthi wenza njani. Ngoba ngiyabona usungikhipha ekukholweni-ke manje. Before kuze kufike ekuthenini udinwe nje, Wendu mnganami, tell me, why vele ungahlali namanye amajita? Ke kuthiwe nje usemajiteni, mhlawumbe uyobuka ibhola nawe, awusheli nokushela nje. Stu, iy'ngxobo zale nkinga le zijule kakhulu. Bengivele ngisola vele ukuthi khona into ekhona. Kwenzakalani kanti? Inkinga le weSdu. Ngisemncane mnganami. Ngangizama ukuyibandakanya namajita. Nakhona kwakusho khona ukuthi njalo uma nginamajita ngangingabi comfortable. Lokhu kwakwenziwa zizathu ey'ningi. Nakhona hhayi engicwasa, engibiza ngazo zonke izinto lezi. Uma engashongo ukuthi ngimubi, ebabaza indlela engimnyama ngayo. Uma kungesikho lokho, babethi ngisidudla, ngimfuxumba okanye bethi nginey'hluzo ey'nkulu. Angicabangi ukuthi ubuhlungu engabuzwa ngalesa sikhathi buyoke busuke enhliziyweni yami. Kuyimanje nje wesidu, uma umuntu ethi uyangithanda, ngifila sengathi uyangikhohlisa. Nakho-ke ke lokho-ke kuba sengathi nje ungenza isilima, ungithanda ungithandani. Lokho kwenziwa ukuthi ngiqala ngokuyijaja ngezici amajita ayikhomba kimi. Sdu, kuleli lokungasheli sekuyikho ukuthi nje ngalahlekelwa ukuzethemba esikhathini esedlule. Uyabo? So nakhona-ke I just don't think ukuthi I deserve to be loved like others. So nje angiyiboni njengomuntu. Ngiyakuzwa Wendu. Futhi ngixolise nje indlela engitreat-e ngayo before mngani wami. Ukuthi ngapha bengingasazi isitori sakho. Akunankinga. Mina nje engikujabulelayo noma ekumele ngikuthembe from now on ukuthi ngeke usangixina ngoba i-pressure yakho cha ibisingidina sisi. Bengenziwa ungazi. Kanti-ke futhi okunye nje engingakusho Wendu, angiboni lutho wrong ngawe mina. Okunye nje engingakusho ukuthi bakhona abantu abakuthandayo la ngaphandle, just like we do mngani wami. Hello? Hello? Hayi. Cha khona muhle. Ungaze uthatheke. Ungabe usachitha sikhathi-ke shona kuye. Hayi ngeke. Hayi cha ngeke kulunge. Ha ha ha. Hayi ngeke. Yini? Kambe wena unjalo? Landela inhliziyo yakho. Yazi yini mngani wami? Ngisamphelekezela, ngifuna ukucubuzela amagabade ngikukhulumele. Uthini manje? Sawubona Kholo. Awu unjani Stu? Ngiyaphila mfethu. Yikho nje ukushisa ayiselisibulele leli langa noma ke sasipholisile nje. Kodwa hayi Sesicishe safa. Ungayisho leyo. Liyaphuma leli langa usethe liyaphuma. Hayi cha umuntu uzomenza inkushela straight. Hayi kubi mfethu. Kodwa-ke nawe waze wamuhle bo ngathi khona uqhudelana naye. Hayibo kahle nosidungu injani umsukudlala ngami wena. Cha mina ngikhuluma ngento engingayiboni ngedwa lana. Ngeke adibana nomunye umfana nawe ukhala ngayo lento engikhala ngayo. Ukube yazi lo mfana ukuthi ngikhathela kanjani umjolo mina. Hayi angamnaki nje ubuhle bami ngoba uzokhetha ama-feelings then kube inkinga ngoba ngisafuna nje kujola mina. Nalo mfana nje engijola naye ngiyohlwana naye namhlanje. Waze wamusa-ke nokufuna ukuyeka umjolo. Mina ngikhuluma vele lo mfana lo usekheshile. Uhlezi ekhuluma ngawe njalo uma nginaye. Ayi angazi ukuthi uyohlukanelani nalo nojola naye. Kodwa nje mina engingakusho ukuthi kumnikeza amathuba amaningi ukuthi ajabule le ngikhuluma ngaye. Khumbula phela ukuwa kwendlu ukuvuka kwenye. Yabona nje mina ngoba ngithi nganele ngomjolo, nganele. Ayikho nje into azoyijabulela lo ngoba nje ngeke nje azanginuka. Kanti wena yini waba neshoka kangaka ukuthi awusabuyela emjolweni kwenze njani? Yabo nje ngikhathele ukhala lo muntu. Uyangibhanqa noma ngithi ngiyamkhuza avele ethi uyena indoda lobudlelwane. Futhi kusenjalo kancane uvele adedele nje ulabhabha nje impama. Ukube ngangazi nje khathi sangishela ukuthi unenhliziyo embi kanje, angeke nje ngivume ukuthandana naye. Engingakusho mina wegoli. Ungavumi ukuthi lo muntu onaye avale inhliziyo yakho ukuthi ungenise omunye umuntu. Ukhumbule phela thina abantu abafani. Kanti futhi phela nobambo lwakho awulazi. Kungenzeka ukuthi bekumele ukuthi udlule kuzo zonke lezi zilingo lezi ukuze ufike kumaqondana. Uthi ufika vele kuyena ubusukwazi okuningi ngothando. Ngiyaqonda ngendlela obeka ngayo. Okunye mina engikusho ukuthi lona engikhuluma ngayo mina uyilungele. Futhi unenhliziyo enhle kabi nje. Ngeke akubhanqe kanti futhi ngeke ube nayo inkinga. Ngizwe ngawe ukuthi usufuna ukuthula wena. Yena-ke uyilokhu ukuthula okudingayo. Yazi Stu, bengithatha kancane conversation. Ngikhuluma nje anginakile. Hayi bo Stu, usuyashela phela wena. Uyamshelisa nje lo mlisa wakho. Hayi bo, oh, ngeke ngize ngikubize lokhu ngokushela kodwa nje kuwukuthula phela umthwalo osemahlombe ami. Okuyimizwa yakhe-ke ahlala eyinika kumina mihla namalanga uma ngabe sindawonye makwenzekile wakhuluma ngawo. Hayi bo, uyaqhubeka nokushela. Wayi kungavele umthathe wena ngoba uthi uyindoda e-right futhi ngeke aze a-cheat. Angithi ngicabanga ukuthi wonke umuntu angakuthokozela ukuba naye. Nami ngangiyomthatha. Inkinga phela umngani wami loya, umngani wami omkhulu futhi. Yazi phela oh, uNdulu engikhuluma ngaye. Hayi bo wena. Wangindlule nihleli phansi nje laphana. Wayengayizilanga yena. Wo, ukuthumile noma? Akangithumanga, bengeke ngilinde phela ukuthi ayizele yena. Engani ngiyamazi ukuthi abasawa amantombazane. Okusho khona phela ukuthi ubengeke eze kuwe. Shuthi ubezolokhu eculela mina ngawo. Wena wakwezwa iphi nje intombazane ekuthiwa ithandana noNdunu noma uyayishela? Hayi okwamanje ngicela sisesithula nje. Sihambisane kuphela ngoba lezi ndaba ongizela nazo ayizangisinda mina. Hayi ngiyakuzwa. Kulungile oh. Kungcono-ke kodwa ngoba usuyazi ukuthi uyakuthanda loya mphefumulo. Wena yazi bengithi uzosheshe ufike. Yini ngempela ungilindise kangaka? Hey bo, jabulela ukuthi ngize ngafika nje. Futhi-ke nje ungajabuli kakhulu ngoba nje lezi ngiza nazo namhlanje, hhayi ngiyoze uyithande neze. Hayi bo, bantu yithini manje? Lalela lawe Khayo, into engizokutshela yona nje mina namhlanje ukuthi nje angisafuni ukuthandana nawe. Yazi uyahlanya wena. Ha, Khayo ngishelani? Ngishelani Khayo? Uyanya wena. Wena washelwa yimi. So yimi ozothatha isinqumo uma ngabe sekumele sihlukane mina nawe. Uyahlanya wena. Ngisakufuni, ngisakufuni uyahlanya. Cela nje uphume kimi. Phuma kimi ney'ngxobo zakho. Uyadakwa wena. Ungowami wena, uthanda ungathandi. Ugcina lapha kimi. Ngowami. Yes, uzogcina kimi. Uthanda ungathandi, uhlezi ungowami. Wena sisi. Yini ongayizwa uma ethi asakuthanda? Yebo, uhlangane lapho. Uma kule ndaba ihlangene nawe. Ye wena, indoda yangempela ayihlukumezi kodwa iyavikela. Uyabona-ke mina into engayisho njengamanje, ngabe ngikutshena ukuthi ayihlubane sibhakela manje, anginqeni phela mina. Hawu. Anginqeni-ke mina. Khona. Asambe kuphelezele. Hey, hamba nawe nale nkushela yakhe emnyama. Akubalwa lokho nje. So mina sengiyajika la. Ya. Nxaseke nokuthi ugcine kube kusandla lomfana la. Hayi waxoliswe Ndu. Mina sengibonga wena nje ukuthi ungilamulela umfana. Cha kodwa phela bengeke ngakulamuleli. Wena wonke pho. Kanti njani mina? Cha phela wena Kholi ngeke. Empeleni ngiya. Uyangithanda? Hawu, yazi ngizwile usiduka ngitshela lokho. Hayi, kodwa-ke ngicabanga ukuthi-ke ngikunike ithuba sithi wazana kangcono. Kholi, ngingakujabulela ukuthandana nawe. Kodwa manje angifuni kube sengathi mina sengithatha advantage yokuthi ngikusizile kuloya mfana loya. Kanti ngiqiniseke ngakho ngikushoyo. Ngeke ngikunike ithuba nje. Ngeke ngibone ukuthi sithatha kusibekaphi. Ngempela?